Ngicela ukuthi ungitshene okabani lo mntana. Ngikulobolile wena. Chazela kahle baba kaBoy hlala. Wait! My brother, wait. Moya khanyile hlisa umoya. Wait. Ngicela ungamshayi please. Hlisa umoya. Oh, uzomlimaza please. Mama motho omuntu labona ngiletsa jwange. Sisi mina ngeke ngizomamela lapha. Bangenza isilima for iminyaka emingaka. Mina ngisebenzela yena lo. Ngiyazi ukuthi uthi angazokuchaphaza kodwa na umkwadisile nenza izinto ezirong. Walala nenkosikazi yakhe angazi next. Uma wathi angenze yonke lento mina ngangenalo nganginentombi zami mina. Wait. Nizolimazana just says. Wena wangifakiyo lamanyala njengoba Mama wena khona lona layo nje ube Xolisa. ube Ngenza iphutha. wrong lento yona isnacks Ngenza nje. iphutha mntanami. Mara bengiyeke into bengizoyenza bengifuna abazukulu. Hello. I am so super excited to be here. Excited about the new episode we got to have today. And that's exactly all about Josie Pasco Bull Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiepascop.co.za. So guys, today ke mo family nya khanyile ke ngoletse ke abuti mona. Ke tlo mo fa sebaka so hantlantlana a ihlalosa le bitso la ke mang ibile wa re ngoletse. Motho moholo le kae? Saphila kunjani sisi? Ya le nna ke teng motho moholo ne kopa fela jotsa di viewers tsa Josie Pascop wena o mang ibile wa re ngoletse. Igama lami ngulungelo ngakhanyile njengoba ngibhalele ngendaba ukuthi iyenzakala la ekhaya. Mina ngumuntu ukuthi angihlali la ekhaya ngumuntu osebenza about ama construction. Ngisebenza ukuba ngiumuntu ophumayo angisebenzele endaweni eyi1. So ngingasebenzele endaweni eyi1 nje kanjena ngabona ukuthi la ekhaya njengoba ngiqala ukuthi ngumuntu ophumayo ngathatha abani ngathatha umakoti wami ngapha ukuba ngimthathele ukuthi njengoba ngumuntu ongekho endaweni ahlale akwazi ukuthi aphekele bani aphekele umama la ekhaya. Babuka so nginenkinga nje encane ukuthi nginokuyibona la ekhaya sinengane esinayo ingane yami isikhulile ngiyabuka ukuthi njengoba ngumuntu owehlenyuka nje kuzomena ukuthi simlamaniswe manje umntana so lokho sibhizi nje sikule process ukuthi kumene silamani hayi sesizame kakhulu nomakoti asiyazama isikhathi eside kodwa manje ngiyabuka ukuthi hayi cha ngathi akuhlangani uyakhula lo engathi uyamshiya manje uyabuka uzodlala nobani mangabe engasekho futhi lo kumene simzana uyabuka into efana nale sengeke ngagudla umakoti ngithi mangabe sengikhuluma naye ngalolu daba uvele ekhaya engafuni ukuthi ngiphendule so lezo zinto lezo that's why ukuthi nginibhalele ukuthi ngibuye ngize la sengeke ngaze ngaphuma ngaye esibhedlela ngayobheka izinto ezifana naleso Uzokwenzani umuntu omdala? ngizamile ukuthi senze yonke into nomakoti saye esibhedlela ukuthi sizame odoctor besicheck ukuthi sikangakanani ekutheni ukuthi singakhona ukuthi senze lento lena ukuthi uyayibona into efana nale Niyenze ini umuntu omdala ngifuna ukuthi ama viewers eJosie Pascop understand. Kangangokuthi sikangakanani igazi lethu liyavuma ukuthi singakwazi ukuthi sihlangane sikhona ukuthi simlamanise ulokhuzana ndodana wethu uyabuka yonke into siyayiphuza ziningi imbiza sesiyiphuzile nomakoti ngoba mina ngumuntu okholela ukuthi mhlambe mangabe kungahlangani kumene ukuthi siphuze noma imbiza mhlambe ukuthi igazi lizoba clean uyabuka into efana nale so esikhathini samanje into esenginokuyibuka engathi lento lena mangabe ngiyifuna ngimphatha kabi futhi manje umama ngoba ngendlela ebezizama ngayo sobabili kodwa manje useya ngokuthi manje uphatheka kabi uyabuka so ngithe mangabe ngimbona ukuthi umama uphatheka kabi ngazama ukuthi ngiphume mina ngithi ukuthi shwi ngiyohlola kizo zonke indawo kodwa lapha engiendaphe khona emsebenzini baye bangithatha saya kwi-medical saya kizo zonke izinto ngabuka ukuthi ngiyazama ukuthi mangabe ngifike ekhaya ngifike ngisemandleni ngaye ngathola udokotela ngale ngathi mangabe ngithola udokotela ngahlala ngamxoxela isimo sami ngambuza ukuthi angabe mhlamba umsebenzi engisebenzayo nimhlamba owenza ukuthi mhlamba ungangilimaza for ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nenzalo ukuthi mhlambe ngingaphinda ngoba oqala nginaye vele ukhona so ngabuza umhlamba ngabe lo msebenzi weconstruction yini lo ngilimaza ukuthi ngabe ngisakhona ukuthi mhlambe ngithole omunye umuntu uye warana ke ama test awaranile udokotela uthe mangabe warana ama test udokotela wangibuyela namaphepha udokotela wangitshena ukuthi mina anginayo inzalo ngambuza udokotela ukuthi leyo nto iqala nini uyabuka wangitshena ukuthi nje since mina lokho ngazalwa mina angaze ngibe nayo inzalo ngamangala ngoba ingane yami ina 6 years manje ukuthi kwenzakalani bangabe ngibuya ngizendlini umama nje umuntu ovele ngithele ngenyembezi uthi angikhulume nomama uyabuka bangabe ethi angikhulume nomama mina ngiyangimangala ukuthi usho ukuthini mangabe ethi angikhulume ngomama ngoba into eyami naye into yethu uyabuka le ndaba yokuthi sibone ukuthi simlamanisa kanjani eyethu sobabili kodwa uyangisurprise mangabe sethi angiphume ngiyokhuluma nomama Umama okhalayo umuntu wakho uyokhalayo uthi ukhulume noma wakho ngihambe ngiyokhuluma nomama wami
uyabuka. So iyona into ebiwe ingisurprise kakhulu ngoba izinto zethu sinomama since sibambisene nje siyikhuluma sobabili. Uyangixaka ukuthi ngizokhuluma nomama mina ngeindaba zethu zasekamereni. Ngiyeza ukuthi ubhuti uthi yena akazali ithi ngibuze wena. So njengoba ubhuti angazali kanje ingane niyithatha phi nina? Mina ubaba kaBoy uyangimangaza yazi because lo mntana wethu soyi2. Makakazali. Hayi mina angakakubona ubufakazi balokho because umntana wethu soyi2. Ngimenzele khona la emzini umntana ngimtholanga nje khona ngaphandle. Naye ubaba kaBoy. Umuntu omdala ngisho mina ngimangala umuntu omdala njengoba ubhuti asho ukuthi ubhuti maka uthi yena makabuza igirlfriend yakhe ukuthi kahle kahle kusuka kwenzakalani because of yena uyasho ukuthi eclinic ithe makafika ufikile bathena kananzalo since nje azivelela nje umuntu ongenanzalo. So ngibuze wena nawethe badabo abuthi hazwana. Khona umuntu umprofiti engekuye naye ngimthole estradini lo muntu wathi ngize kwakhe so lizongitshena wangitshena ukuthi nginabantwana abayi2 abafana mara uyi1 akanabantwana angeke abathola abantwana ulo umkhulu wami vele bayi2 abantu abanganabantwana umfowabo babami nomkhulu wami abanabantwana yiwo lokubathi nomntana nami naye angeke abathola abantwana. But Muthomulu wena no utsiba ntate wa Boy hanhlanhle hatswana. Kusho ukuthi umntana nami kuthi lo muntu lo ngitshelile naye zangize ngimthembe ngoba umntana nami ngazi ukuthi unomntwana we6 years. Manje nje lo muntu wangaphandle ungitshelile ukuthi umntana nami akazali angazi ngoba mina ngazi ukuthi umntana nami lo we6 years lo umntana wakhe. Uyayibona lento leya. Mina ngazi ukuthi lo mntwana we6 years umntana wakhe. Manje le ndaba lezi engizizwa ngaphandle amaprofiti laba abamanga. Nthonku emmakatsa nko abuti nalo ngwana already my sister ke khuhlela ko wena njengoba ubhuti bathi abazali kuze kanjani ukuthi wena upreke while ubhuti yena angazali. Umama uyolaziyo lonke iqiniso nami beyingekho into bengayenza because umama bekangafuni ngihambe la ekhaya. Umama uthi banide. Umama uye bekangafuni ngihambe la ekhaya so uyolaziyo lonke iqiniso. Ngathi lento lena ihamba. My brother no asike sihlale phansi. Yehlisa umoya Uyangidina lento. Lalela. Wena ngikulobolile wena. Ngikulobolile wena. Wait, my brother wait. Baba kaBoy limatha. Baba kaBoy kanti ulwelani ngoba sakhona ukusebenzelana enesilethwe uwe maka Nkosi yami. Awu maka. Mina futhi mina kahle ngokomthetho Ngicela ukubheka baba kaBoy yehlisa umoya. mina bekumene ngize ngokomthetho ngize ngiyiphumele mina ngimosha imali ngize ngihambe ngiyofuna odokotela kuze ngithola iqiniso la ekhaya yonke ebalekile ngisazophila ngiqhube ngicela ukuthi ungitshene okabani lo mntana ngicela ukuthi manje abakubo benginikeza inkomo zami aphuma ahambe nalo mntana wakhe ngoba angeke ngikhulisa umntana wenye indoda mina baba kaBoy. Fikile ngithi manje wena ngiyakutshena wena Wow, okay Eric Bon. Wait. ngenza islim Nanga amaphepha yakhe. Infertile. My brother nka se ba le ditaba tsa hao kaofela but ke yo ya tshontswena mona kaofela go infertile. yes Meaning when you can't be able to wait again u give a birth u fane ka bana. Muthomulu lwena o ka sheba. Yeah. Boy umntana akho nje qha. My sis ntaba mona watsho abuthi hatswa. ngicela ukuthi mangabe eqeda yazenze njani angitshene iqiniso ngeenkomo zami engikhiphile then mangabe eqeda athathe impahla zakhe. Ifike kanjani ke lapho ngoba bengeke izifike My nalapha. sis ke kopa go shotse nnetane a ke nane gore di doctor di ka bua makore da bapala ka rona. Obana butu checkiwe o checkiwe le madi molonkilwe madi a checkwa kaofela dinto. DNA test. I never lwetsa DNA test ke botsa wena kahle kahle usuka ukhaliswa yini ni yasho ukuthi ubhuta ngena nzana. Ngikhaliswa ilokuthi akangithembi baba kaBoy. Akangithembi ukhanyile kwamampela ngihlala la endlini ngihlala iminyaka la endlini ngigadene nomama wakhe ngihlala nomama wakhe nomfowabo. Angikaze ngiphume nje ngiyomjolela ngaphandle. So makazobuya ngitshela ukuthi manje umntana wakabani into engikhalisayo leyo. Lento le inkinga akusukuthi umntana kabani ukuthi lamaphepha lawa asuke ku doctor ayasho ukuthi ubhuti uinfertile akathola abantwana. Makabuza umama wakhe ke because umama wakhe uyimuntu engihlala naye la ekhaya. Nokuzomena ukuthi ukhulume nawe mama ngoba ngikwazi ukuthi mina ngeke ngibe ngazi ukuthi istove sami simoshekile nekusasa I won't expect someone to cook with it. Ngazi ukuthi istove asisebenzi. Wena my brother ithi ngibuze wena kena regarding le situation lena muntu omdala wena bowazi ukuthi nje ubhuti wakho akena nzalo or nawe uqala ukuzwa manje ngenxa yokuthi nje uyabona ukuthi ubhuti naye uthi manje khona aphuma ka doctor bowazi wena lithe na doctor sidalo umfowethu lona ngihlezi nje siyiphilela siyazona kakhulu angikwazi isidalo lokho ngikwazi nje ngiyamangala kakhulu
nalamaphepha la ngibuye ngicabanga ukuthi amanga. Mntanami, ngicela ukukhuluma iqiniso njengomuntu ofayo. Yes. Kusho ukuthi ngicela ungigcolela ngalento engiyenzile. Kusho ukuthi wena nje uphuma amakhantri uhamba nje uhlala emsebenzini. Ulona umfowenu ngathi basitshontshe nomakoti. Wait, yeah, re tlo limala mo just sas. Anef, sizolimala. Whoa, wait. Yakhanyile hlisa umoya. Wait. Ngicela ungamshayi please. No, uzomlimaza please. Mama motho mulu la bona re letsa jwang eh? Litlo limatsana. Maisi so wena hola long so tshong go betsi la buti wa hae. Bengena choice siswami umamezala uyothenga ngilale naye kuzathola abazukulu. No, my brother uzomlimaza ngiyacela hle ngicela ungamlimazi ngiyacela. Ye wena. My brother. Yazini. Yes. Sis mina ngeke ngizomamela lapha. Yes. Bangenza islima for iminyaka emingaka. Mina ngisebenzela yena lo. Awuthi ngikhulume naye. Wait. Motho mulu. Wait. Mama. Yes. Oh mntanami oh. Balini bambilize. Qiniso mntanami sonjolile. Jolela umfowenu sazoyenza ukuthi ngihlale emfana. Okay mama. So wena unotsiba kanhlanje ngoba takabuti abele ngwana waka ngoba Mina benyenza ukuthi kube nefamily ngoba ifamily la ekhaya ayikho. Akuna family la. Yiyo lokhu bengishilo ukuthi kenzeke so. Manje bengicela ukuthi umfowabo lo sihlale phansi ikhulunywe lento le. Sihlale phansi ikhulunywe lento le. Ikhulile oh mntanami. My brother kuba uthuse moya. Ngathi ba uyenze wrong. Nibizwe. Lalela my brother. Siyazi ukuthi bakwenze wrong. Bona into bayenzile iyadina futhi angisupport at all. Yokuthi umnkosikazi wakho alale nobhuti wakho and stuff. Mara bengicela ukuthi njena ubeze ukuthi kahle bathini. Ngiyazi ukuthi ba wrong basihle. Ukuthi kahle isizathu so ukuthi azakhethe nje ubhuti wakho yini. Ikhona indlela yokuthi mina ngathi ngilobola umuntu after lapho ukuthi mina ngimdedele bahlulekile ukuthi bengichazela iminyaka yonke le bengenza islima so angisiboni isidingo sokuthi bengangichazela manje. So manje nje ayikho into abangakhona ukuthi beyichaze mina manje. Balimaza ngoba uthi ukuthela. Uma wathi angene lapha ngoba ubhuti akabathola abantwana futhi ubhuti uhleze ngekho. Ngoba ethi uthanda lo makoti wakhe. Asintho shapo ha. Oh, Mr. Jones. Yo. Wait. Nizolimazana just say. Gucci batwa. My brother, stop it. Little limazana. My brother, ngicela uyehlisa umoya please. Ngicela uyehlisa umoya. Mina ngikhathele mina kulokhu kwenziwe slim. Jwayeleka kulesinja zala ekhaya. Khathele lesinja zala ekhaya. Yima kancane lungelo. Wait. Ngiyazi ukuthi uthanga zokuchaphaza kodwa na umkwatisile nenza izinto ezwrong. Walala nenkosikazi yakhe angazi next. Uma wathi angenze yonke lento mina ngangenalo nganginentombi zami mina. Mara mntanami bengizowenza kanjani ngoba ubhuti wakho omdala akabatholi abantwana. And umakoti wami naye bengafuni ukuthi ahambe ngoba bengiyamthanda umakoti wami. Nami anginayizukulu ngiyafuna ukuba nezukulu. Wena nobatla dihlolo. Mina bengifuna izukulu. Nokuthi ngambe ngiyolanda abantwana eholo. Manje sokumoshekile Mama lalela if bofuna uzindlukulu bokungakhonakala mosukuthi ubhuti azitholela igirlfriend bese yena yenza abantwana negirlfriend. Mina bengithanda lo makoti ngoba uyahlonipha. Angithi maka bekwamela ukuthi ube nomunye umakoti. If ubhuti bekazothola omunye umakoti benizwenza kanjani? Hayi mina ngithanda lo. Ngithanda irespect yakhe. Nabantu bamvele mina. Ngoba ungenzela yonke into yabo. Mayisisi. Tshela ka abuti kwatile retsa jwang ka nthoso. Angazi siswami uzoyenza njani yazi. Mara ngizozama ukukhuluma naye ngizozama ngazo zonke indlela baba kaBoy. Ngoba ngiyezwa umama uthi bekakuthandile ngoba wena une respect njengoba umntana akhe ngathola abantwana. Into engizibuza yona ukuthi bekuzoyenzakalani if ubhuti une girlfriend ke yena. Angazi besobona phambili mase kuyenzakala. So ngalomntana lo maka khona nidila kanjani? Ubiza ubani? Ubiza kangwana kamanga. Umbiza ngomalume. Ubaba wakhe ubiza ubaba wakhe ngomalume. So wena ukhona ukudila kanjani ngale situation ubaba wakhe wamampela makandlula nobaba wakhe ongaso baba like udila jwangani? Angithi manje besisamfihlela manje ngoba sekayalazi iqiniso. Sengisho bodila kanjani ngayo? Bawubheke nje umntana wakho nje. Hayi bengekho into bengizoyenza bengiqhubeka naye kuloko kunjalo. Bengidila naye kuloko kunjalo bengekho into bengizoyenza nami. Boqhubeka bekumele sifihle yona lento le bese siqalile.
Yes. Manje sophila kanjani kunomntwana kanje? Ngoba thina sisaba ukuthi Wena nizolimazana. kuhluphi wena ngizokuthatha uhambe uhlala lapha anti kune room endlini. Wena uzohamba uhlala lapha na eroomini kwamanje uzothatha impahla zakho la ekhaya uyohlala ngale mina ngizokhuluma nomfowethu. Ngoba umakoti vele sisekakhona umntwana la ekhaya. Ngiyibona lesikimi manje ngizosebenzisa kanjani isikhiye kunebhovu lapha endlini? Hayi wena isikhiye asihluphi isikhiye anti sizoshiya la ekhaya. Thatha isikhiye. Ngoba mina ngikhona ukulwa ngoba la ngiyazi yonke lento le wena owangifaka lamanyala njengoba Mama wena khona lona la nje ube Xolisa. wrong Ngenza iphutha. lento yona isnacks Ngenza nje. iphutha mntanami. Mara bengekho into bengizoyenza bengifuna abazukulu. Ngoba uyazi ukuthi nomfowenu akabatholi ngeke abantwana. into ongenza ngaphandle ukuthi usikhathe ngoba manje buka sesiqathekile manje Ngiyaxolisa. sophindezwane kanjani ngoba sibabili Ngiyaxolisa ngizonihlanganisa ngizonihlanganisa. Uzobahlanganisa. Manje uyakuphi manje ubhuti ke njengoba Uzohamba uyohlala nami. Kune room lapha ngaphandle uzohlala eroomini. not kule jacket kwenye indlu. Yeah, kwenye indlu ngale. So uhamba nje ngoba mina sengiyasaba ukuthi ubhuti le yena wenzani. Ene mayisisi walla. Awusi. Yeah. Ngine-stress hle ngine-stress angazi ngizoyithini le ndaba. Nami ngiyaunderstand vele bengizoba ne-stress angifuni ukuqamba manga. Ngiyazi ukuthi kwamanye ama-culture amaningi bayayeza kodwa yona ibhlungu angifuni ukuqamba manga. Eish siswami ibhlungu yona mara ngizomela ulungelo uzoyehlisa umoya uzoba right. Jwale ausi lona ha le tsa mali ya ntlong ya lona engwe o tlo sala jwang mo because of a ke shebile abuti o tlo ba dangerous. O tlo etsa jwang? Umntana ngeke asale la. Ngeke asale la. Bayi2 ngeke. Because of mele ni miyekeni ukuthi akhame down ubhuti. So that masa akhame down lithi bo lona le sharp. My brother anyeke uzowimele vele already so mchamela usisi unomntana vele asinyeke size sithini nje vele ene uthi nyeke uzuyimele mele okwamanje mele uzowimele because of uwe nomama ngiyazi ukuthi ufoster mama kodwa nawe ukhona ene ukwena ntate wangwana o so asena chance if nawe mele uprotect ingane yakho and uprotect noma wengane ukuthi nabo babe safe ngoba mangibhekile sokuzoba dangerous bazomlimaza. manje kodwa futhi nama khona kithi la kwami lapha na kukithi nala futhi kusekumele ngiyohlala noma nengane futhi nomfazi wakhe for kwamanje for i-safety senzele ukuthi nathi nanoma singekho ukulwa umuntu akakwadi forever angakwada kodwa umoya uzayehla. uma umuntu engimhlonipha kakhulu kodwa yabona kuloko hayi ungifake egcineni. That's why bathi charity begins at home. Angikhulumi kabi umuntu omdala sengisho ukuthi ezinye izinto ga di adopta from ko gae re phela according to mo re tswang understand so umntana akho ngiyam understand makasho kanjalo guys la tshepa ga bona mona re fihlelela abuti itse re fihla ska hane re fihlile abo abuti a batla o tsibisiswa ga ntla o is blue ke confused na teng ba ga ke tswale but no se kana ngwana 6 years a fihla abuti mo abotsa mme abotsa girlfriend ai ba pheka kaofela only to find out it's abuti atla le dipampiri tse tswang ko doctor that abuti ha tswale ne le yona re tholang nnete ntho bohloko gore abuti o kwatile ha ba tlo bona mme ha ba tlo bona abuti ha ba tlo bona makoti so mama o na le ntlo hae engwe kwa go dimo ene se kana le ntlo hae engwe o tlo nka yena makoti le ngwana abuti o ba ine ba itse ke ngwana yone ba mtshwarisitse paki ba lo dula mo le ba betse protection order for no tila ba be sharp ke a tshepa le lona mo hae ha be mme motswadi o rata makoti a o ka tsela eo ke kopo se ka be wa hlola o etsa mistake ya o gobatse ngwana hao le o gobatse makoti wa hao le ngwana wa mong just because of sa batlu loser makoti ke a kopa if lona situation e tsona na osimo ya abuti so ska le ba le go imelela ko Jozi Bioscope to today ke la rata ka ofela guys and I'll see you in the next episode ke thabela go fela rona re le Jozi Bioscope today re tlile and itse re tla abuti gono a expose hantle family hae aba bontsho re no tseba nnete ke la rata ka ofela guys I'll see you in the next episode yes baby.